Kwezemidlalo Mithathu imidlalo ye-DSTV Premiership ezodlalwa uma ligamanqa leli hora. TS Galaxy izobhekana ne-Cape Town City, kuthi SuperSport United idlala ne-Kaizer Chiefs. Kodwa-ke umdlalo obhekwe kakhulu ophakathi kwe-Mamelodi Sundowns ne-Orlando Pirates. Umhleli wezemidlalo eJozi FM uThemba TT Shabalala usibhekela singakulindela kule midlalo. Umdlalo obaluleke ngendlela eyisimanga ngoba uhamba ne-pride ngale kwamaphuzu kodwa nje kuhamba ne-pride ukuthi ke i-Orlando Pirates ne-Sundowns lapho ihlangana khona ngaso sonke isikhathi kuqothuka utshani. Mawuthi uyayibuka ke indaba ye-scoring, i-Orlando Pirates ku-top form ngokuskora kunomdlalo wabo lapho uzakhelela ipasa wenza izinto zenzeke. Kukhona uMaswanganyi bakwazi abadlali bobabili lapha phambili, kodwa ukumjabulisa ngoku-Pirates ukuthi sibonile abadlali babo abanye abasha abafana nabo Kapinga bakwazile ukudlala eBotswana yize bedliwe. Kodwa-ke i-Pirates okwamanje as things stand ingaphezudlwana ngezinga ngokokwenza. Kanti mawuthi uyabuka-ke i-Sundowns nayo-ke yenze kahle ekuhambeni ku-CAF Champions League yafika yashaya-ke 4 goals away, okubatshelayo ukuthi nabo baza kulo mdlalo-ke baphakamisa amakhanda ngoba they've got so much akumele bakuthole. Lo mdlalo udlalele ePhutamkaba Stadium ePulukwane uthatha i-advantage ye-SuperSport, ye-home game ye-SuperSport uyinike yonke iKaizer Chiefs ngoba iKaizer Chiefs iziney'ntimbane zabalandeli khona lena ePulukwane, ilandelwa kakhulu, iqembu elilandelwa kakhulu khona ePulukwane. So nje lokho kukodwa abadlali be-SuperSport bazozithola bengaphansi kwengcindezi yokuthi bangabe besabonakala badlala ekhaya umdlalo wabo. Kodwa mawuthi uyabuka in the field of play ngiyakubona mina azama ukupheka lapha ubaba uMlifenseki umqeqeshi weKaizer Chiefs ukuthi iqembu ufuna lidlale enhloboni yomdlalo. Izeke abalandeli bebahlalise bebamise kabuhlungwana abadlali nomqeqeshi, you know, babamise libhojozi ngoba phela bafuna ukuthi imphumela isheshe ivele manje.